Thatha lethuba nginibingelele nonke, ngithemba ukuthi niphatheke kahle lapha nikhona. Ngithanda kuhalelisela lapha naliqembu le-Orlando Pirates, lidlale kahle kakhulu. Ukhombisile lapha nomqeqeshi ukuthi nguye ngqongqoshe. Sihlulekile namuhla sithi simakhosi, asibuyele emuva, sisaya phambili. Kuhluleka akusikubuyela emuva. Ngisuka eMpumalanga la ngikhona, bengikhona lapha ku-Kwalakwala FM, ngikhona lapha ku-Selati Super Cup. Njengamanje ngithi mina kuwo amabhakaniya mabajabule, ngiyabafisela ukuthi le ndzebe bayithathe. Angifuni ukubona iqembu lelilodwa ukuthi balithathele le ndzebe, kodwa noko namuhla ngihlulekile. Ngithi halala kumabhakaniya, ngidawubona next time. Akukho lokunye lokubi. Akukho kubi, mfethu. Mamela, mamela mfethu, angitshele ne, usasene hope eligini ukuthi iChiefs angabuya, mfethu? I-Kaizer Chiefs sengabuya ngendlela lephuthumako. Kuhluleka namuhla akusikuhluleka kusasa. Uma uhluleke namuhla akusho ukuthi nakusasa usehluleki. Lokho kusho ukuthi kumele silungise amaphutha ethu, singagceki boqeqeshi, singagceki bocoach, singagceki i-technical team, yabona. Kumele sibuye si-regroupe, sibuyele ku-drawing board ngesilungu, silungise ukuthi ingabe ngikuphi la sihluleka khona. Kutsala thina sila ku-football, kulo mkhakha welibhola letinyawo, sichubeka ngayo. Kukutshela nje mina kethu, njengamanje uma kuqala uMarch siyobe sikhuphuka eNkomazi emalelane ngeSelati Super Cup. Kungawo sila namuhla eJohannesburg, sifuna ukusapota ibhola letinyawo. Ah, ngimthanda libhola lekhosi, kodwa noko liqiniso ngiyalibona, njengoba ngikhuluma nawo, khosi alipheli moya. Nkosi alipheli moya. Mamela mfethu, my last question ne, ngicela ugaye man of the match yakho yavandag, uyinika bani, mfethu? Hayi, badlalile bafana, badlalile bafana. Basebenzile abafana. Basebenzile bafana, but uma ngizokhuluma mina bazothi hayi, sewufuna kuhluphuka. Angithi mina ngibanikeza i-credit bonke. Uma ukhumbula, umbonile umqeqeshi ukhombise kuba nesipiliyoni, wathatha lapha uMahopa le benisole nimfuna. Uma ngafika uMahopa wanidelivela. Mina nganikezela uMahopa. Skomota. Mina Skomota. Skomota. Because bekasola funwa, bekasola funwa. Uma bamfaka wadeliver. Ngwana sesi nikhense ngopfu kalesho. Salute, Kenneth. Bafethu, please subscribe.